sinivikela zonke indawo la sifika khona igama lohlelo KZNHealthChatDotGov.za. Sifika mnandi ke namhlanje se-Edgewood campus. Sathi simotivated ukuthi South Africa is doing well nani nemidlalo la eniyenzayo. I-program yethu ke namhlanje siyibiza ngo-work and play. I-wellness ke ile program esathi nasiyikhuluma sithi umuntu yebo uyakwazi ukuphila ngamaphilisi lapho kufuna khona kube khona izimo ezimedical okufuna alungiswe khona, kodwa i-wellness ikhuluma ngokuphila kwakho noma umzimba wakho emotional, iphinde ikhulume nangengqondo ukuthi isimo sengqondo sakho sikuyiphi level noma emotional ukuyiphi level. So uma ke sixoxa nabafowethu uDkt Dlamini in particular ubuyena osilidala lolu hlelo le-wellness, wayeseqala ethi cha ubonile nje uma efika la eMnyangweni wezeMpilo ukuthi ake saba nawo ama-sports kodwa kube sengathi ama-sports aseyawa la endleleni. Uyacela ukuthi siphinde siwavuselele because ngowakhe nokufunda kwakhe enye yeindlela zokuqinisa ama-relationships kubantu abasebenzayo into yama-sports, but enye indlela yokuthi umuntu ahlale happy iwona ama-sports. So sase sesithi cha akaqhubekeke nalowo msebenzi. Namhlanje njengoba sila eThekwini i-district yakhona izolontsha leyo program yama-sports i-assistwa yi-province, so bese sisuka ke sesiyilontsha i-province yonke. Le program esinayo Ntokozo isiza ngokuthi one yakha ama-relations between abantu abasebenza ndawonye. Uyabona nje umuntu nabantu abaningi besebenza ndawonye kulula, akithi unabantu abaningi abangafani abanama-personalities angafani, kulula ke ukuthi kube khona ukushayisana ngaso sonke isikhathi. So if unabantu abadlala ndawonye baphinde basebenze ndawonye kusho ukuthi une-environment ezobe ihlala i-happy. Yebo kuzoba nawo ama-conflicts azoba khona, but kuzoba nendlela elula yokwa resolve. So we then encourage abasebenzi bezempilo ukuthi participate kulawo ma sports because we know siyazi ukuthi team building abayenza ngesikhathi bese groundini angeke bafike bayishiye nje groundini, bazobuya nayo babuye nayo la facility. Nokusho ukuthi isiza thina njenge institution uDepartment of Health ukuthi abasebenzi bethu babe abasebenzi aba happy. Siyazi ukuthi umsebenzi ababhekene nawo noma umsebenzi abawenzayo umsebenzi onzima no affecta i-mental state sabo, but uma ngabe ke bedila ne-wellness yabo kuyasiza lokho moving forward. So sathi ke uDkt Dlamini akayi-implemente le program and then wayese propose ukuthi abasebenzi abanikeza 2 hours at least ngeviki so that bakwazi ukuthi ba-participate. Uzoyichaza kuDkt Dlamini ukuthi bazokwenza njani, but umsebenzi wezeMpilo from now on uno 2 hours a week azodecide yena ukuthi uperforma iphathi ye-team lebhola noma ufuna ukuyodlala i-rugby lo maphisa angayazi i-cricket, whatever team that is there is available. Abagijimayo bayagijima, abaya kuma-aerobics baya kuma-aerobics. Bakhona abanye abazothi bona physically abathandi ukwenza ama-activities aba-exertayo kakhulu, but athi umuntu cha mina ngiyameditator ukuze ngibe calm, omunye athi ngenza i-yoga ukuze ngibe calm. Bonke labo bantu na wonke lawo ma-activities siyawa-recognize so that i-well-being yomuntu ikwazi ukuthi ihlale i-level, ngoba once umuntu ehlale level kusiza ukuthi loyo muntu akwazi ukutreat ama-patients ngendlela ekahle, akwazi ukusebenza kahle futhi nabantu asebenza nabo. So i-program yethu ke namhlanje esikuyona izolontsha leyo wellness program siyibiza ngo-work and play. So i-program enhle kakhulu sibonile lapha siyadlala khona siyakubhalansisa ngoba kubalekile ukubhalansisa, singadlali noma kungasesona isikhathi sokudlala. Ingakho sithi akube khona isikhathi esibanikeza khona so ukuthi cha uyawuthatha 2 hours. Umsebenzi nomsebenzi uyayidecide ukuthi lo 2 hours uthatha wonke kanye noma uthatha once a day usuku nosuku awu spread out okwakhe lokho, as long as ku 2 hours kodwa u2 hours kuphela owenza lo msebenzi esiwusho. Igama lohlelo KZNHealthChatDotGov.za. Kahle Ntokozo kwamaphisa ngithobele nethuba lokuxoxa nefamily yakaseme Ngqongqoshe. Ngathuka kabi ukuthi hawu kanti ubaba wangakithi lapha kaNongoma mina ngangingazi but bayashatha hayi imizi yasekhaya ithe sabalala lapha kwaNongoma. Miningi ngithi hawu bayasho ukuthi lento ngathi yazalwa le ekoNongoma, ngithi awu bakithi into enkulu kangaka le ngakithi kaNongoma sasingazi ukuthi nathi njengoba siqubuka lena nje khona namagama amakhulu asiba khona la, kodwa kuNongoma vele ihlala Nkosi. Ngihlale ngisho ngithi ningawuthathi kancane uNongoma, uthatheni kancane at your own
peril. In fact, Tokozo, unongoma nesizwe sakaZulu very related and interlinked ekutheni isizwe sibuswa kanjani nokuthi sasibuswa kanjani. Absolutely. uKing Dinizulu uomunye wama founding president ye-African National Congress. Yena no King waseLesotho. Sengikhohliwe igama ngingazingabalekelwa igama elibaluleke kangaka. WaseLesotho are the founding president with the ANC ngoba bathatha isinqumo sokuthi abantu base South Africa bonke abahlangana. Umzulu, Msuthu, Mtswana, Mshangane, Muvenda hlanganani. Nakhe inhlangano ezosebenzela bonke abantu. So ngenhlangano noma ngeconference yokuqala leya ngo1912 amakhosi lawa amabili including amanye ezinye izizwe abantu abacontributayo bathi sizonitholela indawo le lapha eFree State bese sinilethela ukudla sinilethela indlela yokuhamba hambani niyohlangana bese nakhupholi obuzohola abantu base South Africa bonke. So King Dinizulu ke is one of the founding presidents of the ANC okusho ukuthi waba involved ekutheni inkosi ukuthi isizwe sethu silidwa kanjani bayangikhumbuza ukuthi inkosi uMhlonishwa. Yes, so King Dinizulu noNkosi uMhlonishwa are the ones of they are part of the founding presidents of the African National Congress. So indawo ke yakaNongoma ke ngibuya lapho ayincinane kakhulu ngoba siyilinka nazo zonke lezo zinto ukuthi yaba nesandla ekutheni isizwe sikhululeke ngoba sasingeke sifike lapha esasikhona ngo1994 sisizwe ukuba umongameli azange athathe igxathu lelalithatha. By the way ubaba uPixley Isakaseme wayelapha eMahashini lo nkosikazi wakhe wasendlunkulu. So uyabona ukuthi ngempela uNongoma has a serious history in umbutho wethu nokuthi size sikhululeke ngo1994 size sifike lapha esikhona namhlanje. Yabona yikho ngibakhuza abantu ukuthi hey mina yabona nje manje sengihambela phezulu still president oqala njengomuntu kaNongoma. Yes, suka lapha kaNongoma. Ningathi kancane Nongoma bakwethu mkhulu into enkulu le. So sorry ngifuna uku-add ukuthi uKing Dinizulu, uKing uMhlonishwa, King uMswati. Absolutely. Yes. Wayengasumswati ngaleso sikhathi. Kwakusenje. Kwakubaba kaMswati. Absolutely. Hey, umlando muhle futhi mude. Siyofika ngelilanga sewunabise ngoba mawukuthi ekhanda lakho awuwazi umlanda wakho awukho healthy. Mina ngifuna ube healthy ngokomlando ube healthy ngayo yonke into. Ingakho ke sibuye siyilande nana ukuthi kubaleke ukuthi nazo imigwaqo yethu nezibhedlela zethu nezikole zethu masizetha sizethe ngabantu esikwazi ukukhulumisa sikhombe makubo. Yaba nami sengikwazi nje kuyokhomba kaSeme lapha kwaNongoma ngathi nakhu kwababu Seme nakhu kwababu bani. Cha sibonge kakhulu Ngqongqoshe ngiyazi ukuthi inyanga enkulu le esibuye sithinte khona imdlavuza lo webele bekumele ke sambe noNdunankulu siyokhulumisa yona indaba yomdlavuza webele lo. Kodwa ngokuthi bekuzofika upresident sahlehlisa ngiyazi ukuthi umcimbi lo ozobuya sinaye noDokotela ke namhlanje ozosithintela umdlavuza webele. Kodwa kungathini nje ke ukuphala kwaukhulumile ngawo ngeviki edlule ngathini ukubakhumbuzisa abantu cha sisekhona sisazobuya. Nokuyilokho nje Ntokozo ukuthi uhlelo lwethu asulukhanselanga nalo ngenxa yokuthi bekuza umongameli bekufuna sonke sifocus ekukona noNdunankulu abe lapho so silihlehlisile kancane but kuyothi kungakapheli uOctober ngoba siyafisa ukuthi kulenyanga kaOctober sihlale sikhuluma njalo indaba ye-breast cancer. Njoba ngangichazile ngeviki elidlulile Ntokozo ukuthi i-breast cancer yenye yezifo ezibulalayo abantu and abamnyama ikakhulukazi but zisibulala isidingo singekho ngoba kulula ukuthi siyiteste kulula ukuthi sisheshe sipick up i-breast cancer. So yenye ke indlela yokuthi sifundise imphakathi yakithi ukuthi sizitesta kanjani usuku nosuku. I-breast cancer ke ingcono njengoba sihlale sisho ayifani nezinye izifo uyakwazi ukuthi uyiteste wena uma nje usuku nosuku ukwazi ukuthi uvuke wenze lokho esasikhulume ngakho kulula ukuthi sisheshe sithole uma ngabe sekukhona inkinga ebakhona. Ngenhlanhla kukhona noDr Lusu namhlanje uzosithatha sibeke ukuthi ngempela into ekuthiwa i-breast cancer ithini yena ke ayi ungcwedi kakhulu wawuyela nalapha esikoleni u-breast cancer uzosithatha kasondezela. Ngqongqoshe ke ngale ukuthi mhlawumbe umuntu achithe isikhathi ke sezwa futhi kuthiwa ke izifo lezi ekuthiwa non communicable diseases ziya ngokuya ama stats akhomba ukuthi engathi ziya ngokuya ziyadlebeleka manje ngendlela ngenxa yendlela abantu abayiphethe ngayo. Mhlawumbe ungathini wena ke ukukhulumisa abantu bala eSouth Africa ngale mbiko ephumile?
Well, izifo lezi Ntokozo ezingathathelani lezi sizibiza ukuthi ama non-communicable diseases zizifo esibiza ngokuthi ama lifestyle diseases okusho ukuthi uyakwazi ukuyigwema uma ngabe sishintsha indlela esiphila ngayo or siphila nje impilo ehealthy, including udaba lokuthi umuntu ayivocavoce, umuntu ashintshe indlela ukudla ngendlela esipheka ngayo. Ngiyaye ngisho ngithi amafutha aseyabiza Ntokozo manje, kodwa vela siwadinga kakhulu amafutha ekuphekeni, so ikhona indlela yokuthi siwa avoid amafutha, avoid nalama cost esiwa incurayo uma ngabe sithenga amafutha, ukuthi ukudla kwethu sikuboil. Baye basho ukuthi kwaze kwakuba ukudla okuboil wakungona iqiniso, ke kuye nje ngokuthi ukupheka kanjani, ngoba even inyama uma uyiboilile uyayiboil inyama izithambe, uyakwazi kodwa ukuyifrya futhi ngenyama ngamafutha ayo inyama, udinga ukufaka amanye amafutha. So zikhona indlela zokuthi upheke ukudla kube healthy kodwa kukwazi ukuthi futhi kube mnandi. Sithi abantu bakithi abatshali i-one home one garden, sikhuluma ngaphandle kokuthi i-one home one garden isize ekutheni umuntu angaloku athenge namali ahamba ayothenga ama vegetables, but kusize ekutheni futhi sithole ama vegetables angenawo ama preservatives esiwasusa nje engadini siwakhe. Ikhebishi uyakwazi ukulisusa engadini uliboile ulidle noma ulipheke ngendlela olipheka ngayo libe li-fresh. Spinach uyakwazi ukwenza lokho ngaphandle nje kokuthi vele nangabe ungenaso isishebo ama veggie lawo siyakwazi ukwenza isishebo. So kubalekile ukuthi siphile impilo ehealthy. Ebese ke siyabacela abantu ukuthi bayivocavoce, ngoba nawe uyivocavoce kwenza ukuthi impilo yakho nawe iluleke. Zikhona izinto ezifana no BP noshukela ezifuna umuntu ahlale anyakaze. Bakhona abafana nawe Ntokozo abahambayo baye ejimini. Asisho ukuthi wonke umuntu akaye ejimini sithi yakanyakaza. Ngibonile nehembe lakho selithele yabuyela ukuba usayizi kancane. Ngabona ngishayeka abantu bese bevele nje mangithi ngiyakhuluma befaka insizwa eqinwa yihembe laphana, befaka isithombe bengasho lutho. Ngibona engathi kushawa mina ke. Bese ngibona ukuthi ikinopho bese bisigqilazeka. Bithwele kanzima. So usuyancipha ke ukuthi ukuye ejimini kuyasiza. Asisho ke kodwa ukuthi wonke umuntu agiza kuyazwela laphana ukuthi yena akakasondele ejimini. Asisho ukuthi wonke umuntu akaye ejimini ngoba bakhona abangayi-afford i-gym, but ukuwalka nje kuyiphathi yoku-exercise, ukuthi uma unejaridana ungene uzivocavoce uyedwa nje uyazazi izinto ongazenza ukunyakazisa umzimba nokusebenza by the way ekhaya engadini nje kuyakunyakazisa ubhusha utshani nje, yabona ubuye ujulukile umzimba yayibona. So sifisa nje ukuthi abantu kube khona izinto abazenzayo abayivocavocayo. Yingakho lo hulumeni ka-ANC Ntokozo ungagcini ngokuthi abantu abancane noma abangangathi bakwazi ukuthi bayivocavoce, size sibe nama programs noma ama games abantu abadala esiwabiza ngokuthi ama golden games. Uyabona lapha kuma golden games abantu abadala khona bakwazi ukugijima bangakushiya ekseni kahle. Ogogo ubona ukuthi hey uyakushiya kwangempela, but intention ukunciphisa izifo lezi sizibiza ngama lifestyle diseases nakubona, ngoba bayadlala ibhola, bayagijima, baya exercise, benza zonke izinto and it's beautiful uma ngabe ubabona bedlala ngempela. So siyanakekela ke yona ndlela yokuthi thina njengohulumeni sithi abantu asigweme ama diseases esingakwazi ukwagwema, ebese ke lawo singeze ukwazi ukwagwema kube yona esikwazi ukuqondana nawo. Zimnandi indaba nayizwela ke ukuthi namhlanje selokhu sanikhumbuza ukuthi go poke siyamabhokobhoko namhlanje asidlali kanjalo ngoba siyakufuna lokhu kuwina kumnyama kubomvu. Ngikhumbisa umlaleli igama lohlelo KZNHealthChatDotGov namhlanje silishaka mnandi sila e-Pinetown e-Edgewood campus campus enhle ke. Uyabona ke lokhu ngifikilela ngiyasmile nje, yazi abantu abasha Nkosi yami bakwenza lokhu smile nje, babuza imibuzo futhi normal but how are you? Hey awusawazi lo hey hey I'm fine. Sengaze ngakhona ukuthi kwakuthiwani umuntu mind how are you, ngoba hey le ndawo esihlala kuzo le emafletini umuntu ngake ngathi ngqongqoshe sisuka lethini emakhaya mawuhlangana nomdambengela sawubona ngiyambingelela lahla ama steps omnye efletini ngithi sawubona uthi hayi lento yangixoshela lokushini ukhamba ubingelelwa nje hey ngabona kusinda kuyehlela kodwa la e-Edgewood campus bayabingelela how are you, ngithi konje kwakuphendulwa kuthiweni umuntu how are you. Izinto ngempela ke siyisizwe ekumele sibuyele kuzona, kwakubingelelwana ubuntu kwakuyinto ekhona.
Kumisa umlaleki lapha ya kwi-Facebook page yoMnyango bayangena abantu umxolisi enquthu uthi danko ngibonga abahlengikazi base-CJM Hospital enquthu cha impatho nokusebenza ngokuzikhandla iyabonakala ngiyawukhulana imkhondo Kabela uthi ngithi nje ibambe lapho Sister Mabaso ePomoroyi CHC suka madoda ngiyathanda ke makubizwa nezibhedlela lezi ezithanda ukuba sama clinic ama CHC kuthi kusa clinic kube kusasibhedlela ubone ngiyangibona mangifika eDumbe lapha sebedidekile abazi noma isibhedlela noma kodwa nje kuyi CHC kona kuyahanja impela bese ngizogijima ngejubane ke kumashenge uzabhaleke lo yabona kusenale pride wasiza uNgqongqoshe waveza ukuthi umlando uveza ukuthi into zaqhamuka kwaNongoma umashenge kwaNongoma emaye uyabona useyibiza kanjalo nje mashenge kwaNongoma emaye uthi ngicela ukuncoma nampa abahlengikazi uNhlekiseni eclinic uNelisiwe eNhlekiseni eclinic unelisiwe kanye noMathemba ave benothando nomsebenzi wabo bawenza ngothando uyabancoma ke kakhulu cha Ngqongqoshe ngaleke ukuthi ngichithe isikhathi ngizocela nje ukuthi ususigoqela lapha enkulumeni yakho usibekele le ndaba ukuthi lenyanga siphinde sibuke nalento yokuwashwa kwezandla ngiyazi izinto esiyithatha kancane Ngqongqoshe ikuyaqinisa ngoCovid ngoba sase sisabukufa uyabona ngendlela angaze ngibona abantu bewasha izandla ngale yandlela Ngqongqoshe abanye beyifutha ngesanitizer umnyaka ngambone seyifutha nasebusweni kodwa nje abantu bayakusaba ufa ngiyakushuthi kuyomela ngelanga esiloku siqamba manga sithi mhlambe uzofa mangayiwashi izandla uyobona ke bawovuka bewashe manje ke babe usaba uCovid abantu bayiwasha izandla abanye sebempofu ezandleni nalokho wasala lapho ke nje lo ngaba mpofu lapha ezandleni izandla zakho zimpofu ukudlula ubuso ayisezimpofana impela zona ngeke ngathi kuyibuka hayi zihamba zodwa ngiyiwasha ke kodwa nami wawusuke uvuke nje ebusuku uthi hey konje kwashwa izandla sivuke siwasha izandla sigquma ngoCovid kunje ayakumnandi but sebeyekileke manje abantu kanti October inyanga la sikhumbulisa khona ukuwashwa kwezandla hand hygiene ngicela ubakhumbuze Ngqongqoshe Ntokozo i-hand hygiene ibaluleke kakhulu ngoba uma ngabe singazigezi izandla ngelinye ilanga lokho kungagcina kukulidele intweni ezifana ne-food poisoning uyithola ugula ungazi ukuthi uguliswe yini kanti ngoba izandla zethu sihambe sithinta yonke indawo kodwa bese singazigezi uyabona ke isikhathi seCovid uqinisile bese akekho umuntu obengazigezi izandla uyabona ukuthi uwawubona ukuthi abantu sekushoda ukuthi isanitizer ihlale kulesandla esingapha nje sihlale siloku sise futhi sasesijwayele sonke bese kuyinto esijwayele bese sijwayele sonke ukuthi kancane uCovid uthi kubuya sibuyele emasikweni sisuqinisa kancane ukuthi nje sibuyele emasikweni kaCovid kancane bese nibuye nudedela absolutely nokubalekile ugezi izandla ngoba uma ugezi izandla uavoida ukugula ngezifo eziningi izifo uyabona uyitholeke isikhathi une diarrhea ungayazi ukuthi ikufice kanjani but kuyenzeka ukuthi ngoba awugezanga izandla kuyasiza futhi ukuavoida i-infection ngoba sithinta indawo eziningi la sihamba na ukhuphuka edebhisini siyathinta nasemnyango siyathinta awubazi abantu akade bethinta ukuthi basukapi banani nakho so we just avoid into eziningi uyabona uma uzothatha kade uhamba uthinta ubusithatha ukudla ukufaka emlomeni usuthatha yonke lento kade uyithinta usuyifaka emlomeni kanti phela umlomo wakho usensitive so siyacela ngempela ukuthi abantu basigeze izandla siyabacela abantu ukuthi mangabe kade bese toilet bangene etoilet bageza izandla uma bephuma ayikho ke futhi enye into ebalulekeka njengokuthi sifundise nezingane zethu iculture nje yokuthi ukugeza izandla kubalekile noma ngabe kwenzekeni noma kwenzekani ungaphuma etoilet endlini encane ugeza izandla ngaye ngathi ngikhuluma nomunye umuntu enye ingane ngithi hayi usuyigezile yini izandla ngivakashele lapha endlini yathi hayi mama bengingenza unumber 2 bengenza unumber 1 kuphela so ngathi hayi asinga lokho uma nje wangena uyabona so uthuna ingane cabanga ukuthi hayi nawenza unumber 1 asikho isidingo sokugeza ugeza izandla kuphela nawenza unumber 2 of course nawenza unumber 2 kubaluleke kakhulu ukugeza izandla but ukungena nje endlini encane na uphuma ugeza izandla abantu abadala balinde by example ngoba izingane zethu zibuka kuthina uma uzothi inganeni ayenzi into wena ungayenzi izovela ingayenzi ingane ngoba uyabona ukuthi why ethi angenze but yena engayenzi ukuthi ayibalekile udo as I say not as I do ayisebenzi uma sithi sifuna ukufundisa ingane ukuthi azigeze izandla asizigeze kwathina
Ayi injalo ke lento nizwele bakuthi kubalekile kufana nakho nje mawukwade usendaweni enomphakathi omningi uhamba uqhawula abantu uthinta izinto mawusubuye ekhaya before uthinta ukudla washa izandla bakwethu ngoba ave ibalekile into kwasha izandla uyichaze kahle kuNgqongqoshe angikwazi kube ngisayinabisa kakhulu besitshila ukuthi ke umdlavuza webele bakwethu kulenyanga uyabhekwa kakhulu ngoba esinye sezifo ekuthiwa sibulala kakhulu abantu besifazane sengizofaka udokotela wethu Thandiswa Lusu akasithatha sibekeke akusiko kodokotela abancane laba udokotela oyispecialist aphinde futhi ke kuthiwa breast cancer oncologist amagama amakhulu ke lawa engazi ukuthi uzothi mawususithatha usibeka usitshela ukuthi yini yona le and asikuthathi kancane ukuthi ke sinabo abantu besifazane futhi bebala lethu manje asebenza umsebenzi ofana lo ave sikujabulela izinto ezifana nalezo kodwa usiqala usitshela ukuthi ubani wakabani wenzani lapha eMnyangweni wezeMpilo KwaZulu-Natal. Ngiyabonga Mntokozo. The last time I was ngila bekuthi before COVID. Yeah. Yeah. Sanibonani ngibingelela umphakathi. Absolutely. Nginguthandiswa wakwaLusu eMthatha. Absolutely. So ngiyakhuluma ndiyathetha. Awuthetha kaloku thetha. Yeah. So the oncologist dokotela odila nezifo zomdlavuza. Okay. Hayi owebele kuphela. Oh mina ngitshela nje nowanika ingcengce nje ubhekene nayo nje uthi mawubona yona uthi buku awubuyithatha kuyi awu kodwa cha sengijabula manje kanti na uhamba nawo wonke umzimba absolutely. Yeah. Yes. Dila nomzimba wonke kusukela einweleni uyofika enyaweni. Ikhona necancer yenwele? The hair follicle. Okay. Indawo le i-roots zeinwele. Ayivamile kodwa ikhona na. Yeah. Kahle kahle ngezwe ngathi nithi ayikho indawo kahle kahle egcina ingenayo icancer ngoba icancer phela kusuka amasela athile kodwa uzokuchaza ukuthi asukwenzani lamasela. Naso ngangihamba emapassage yabo lapha eMedonsa. Angekho ngaphakathi emaklasini. So ke mhlambe ke mawungathatha umuntu ongazi nje osekhaya umchazela ugogo ehlalele yini oncologist yini udokotela womdlavuza i-oncologist. Okay. So umuntu oyi-oncologist ngudokotela womdlavuza. Absolutely. Uqala afunde abe ngudokotela. Okay. Asuke lapho aphinde aspecialize. Futhi ke ngoku usethatha ufuna udila nomdlavuza kuphela. Okay. I4 years. Omunye futhi u4 years. Omunye 4 years. Awu ngamane kuyakho kusho ukuthi phela uya ko20 leminyaka. He? Kanti kukhona odokotela baqale bafunde baspecialize nge-internal medicine babe yi-physician. Okay. U4 years aphinde enze i-certificate se-medical oncology. Yes. Ilaba nika i-chemo. Okay. Uyabona. So yenye so it can be ingasuki ngaba yi10 years 12 years. It bayafunda labantu uNgqongqoshe ngeke. Iminyaka u12 lokufunda nje. Uqeda uswakhohle uthi awuqale ngani ekuqaleni. Uzujova abantu esweni endaweni yesinga. Kodwa ke akusenani. Manje ke sithi ke umdlavuza lo uyini ke wona umdlavuza. Sesimtholile manje osebenzayo ukuthi ufunda isikhathi eside futhi niya specialize and sinenhlanhla namanje siyasho sinenhlanhla sesinawo ama specialist akithi abantu abamnyama. So ke iyini wona umdlavuza lo mawubeka umuntu osekhaya nje. Uyazi lokho ebusuku sibheka ukuthi i-cell yini. Okay. Uyabona? Andithi umuntu uyakhula. Yes. Kukhona ama-cells emzimbeni wamathambo wezihlunu konke nje. Owesinye isikhathi awuye ukhule ngendlela okufanele ube yiyona. Okay. Uye you know. Yes. Udevelop ngenye indlela. Okay. Kwenzeke la kwenzeka ngaleso sikhathi kwenzeka umdlavuza ke. Okay. Yeah. Yeah, zikhona nezinto ke mhlawumbi esingathi they ziya leader. Okay. Kulezi zinto bese khulumile umphathi ngendaba yokuthi kumele exercise ngoba phela i-lifestyle ibalekile ukuthi sizama ukuvimbela i-cancer umdlavuza lo mhlambe ke ungasithatha usibeke ukuthi izimpawu zakhona singayibona kanjani ukuze ke ikakhulukazi ngoba sithi ilelebe lewebele esikhuluma ngawo namhlanje awusondeze kuona kakhulu izimpawu zomdlavuza webele kuba yiziphi kumuntu wesifazane. Okay. Ngiyathanda ukuthi ndithi kubalekile ukuthi umuntu wesifazane nomuntu wesilisa awazi umzimba wakhe. Okay. Uyabona? Ngoba andizukukhuluma ngowebele kuphela okwamanje. Okay. Ngoba phela into ongayibona emzimbeni wakho ibalekile. Oh yes. Uyabona? Mawubona kukho isigaxa esikhulayo noba kuphi noba kusengalweni noba kuphi emzimbeni. Isigaxa.
isigaxa manje labantu kumele abathi bakhuluma bethi awu isigaxa sho nje usuke sekuno cancer la kodwa ke yes nasi cha hayi zonke igaxa hayi zonke izigaxa ngo-cancer uyabona kodwa kumele ukuthi uye emtholampilo uyobheka ukuthi yini uyabona esebele ngokwesinye isikhathi uzozwa isigaxa ngokwesinye isikhathi uzobona kuyingono nipple kuphuma igazi oh yes ngqongqoshe engathi lento nawo wayiyela 12 years ngizwe lokho egudla la uhlala ugudla khona nje absolutely uzanayo impela ngifuna ukunyathika ukuthi uzoshiya okungaka okushiwo ungqongqoshe absolutely kube khona i-discharge ephumayo kwingono noba ngesinye isikhathi uzothola ukuthi awunangane awuncelisi kodwa khona amanzi aphumayo negazi so kubalekile useza kahle impela uhlale ibala naleyo wathi ngcence mayisiphuma nje ungabelisi ungancelisi hayi ke hayi ngqongqoshe ungakhona sifihlela khona ngqongqoshe mhlawumbe specialist nje zalapha eDombe mhlawumbe kwesinye isikhathi neskin siyatshintsha uyabona siye sikhulume ngokuthi ubona ingathi not ikhala but ingathi licolo le-orange uyabona ukuvuvukala ongakwazi nje ukuthi awushayekanga kodwa naku ibele liyavuvukala ngokwesinye isikhathi babuhlungu kodwa isikhathi esiningi into eyenza abantu ukuthi bangaye emtholampilo akukho pain oh yes kuyenzeka nje kodwa abuku ubuhlungu obukhona cha so by the time umuntu decide ebona ukuthi akaze emtholampilo ngoba sekukhona ipain kungoba sekukuningi okonakaleyo ngizoyibuzela nje useceleni lo akusowe cancer kukhona enye into ekuthiwa insumpa futhi okuvele kumile kungabi na pain niyakulamanisa nakho noma kuloko kuseceleni nje akungena insumpa sometimes iyaziphumela ngoba yona ibangwa viral infection kodwa mawubona ukuthi lenzumba ziyazibaningi ziyatshintsha ziya-itcha kumele uye udokotela akubheke ngoba siye sithi kukhona ezingathi hayi masithathe isicubu sicheck ukuthi kwenzakalani mhlambe ke ikhona into ke engayenza ukugwema ukuthi ngize ngifike ngibe nayo icancer le ubusushilta sivocavoca kukhona nokunye mhlambe ngathi ukudla okumele ukugweme ukuze ungayitholi uba necancer noma yini nje ngathi umuntu kumele ayigade ukuze angayitholi mhlambe eba necancer ushukela omningi ngoba ngiyuthanda kangaka ngoba ngiguilty nami nawe Nkosi yami mina impela manje ngiyancane ukuthi sengisaba ukuthi hayi ushukela asehlise ngoba ngiyuthanda impela una sweet tooth nawe ubonda wisikhokhe hayi impela ushukela ngawudla ilanga lonke ukubhema nokuphuza ukuphuza kodwa Nkosi yami bese babaningi ke endlini abahwaqa ubuso bawusuka ukuphuza babaningi kakhulu sengisho naloko ezinye i-cancer ngoba sengikhuluma nje ngomdlavuza kukho into ekuthiwa i-betel nut yona ethandwa ngabantu abangamaNdiya nayo yenza i-cancer yala emlonyeni uyabona so ezinye izinto kumele sizibheke ukuthi singazidli lezo zinto kuyenzeka ukuthi ke uphathe umdlavuza wamabele ngenxa ukuthi ukhona omunye owayenawo emndenini uyadlula ngokuthi into ebikhona ekhaya yebo kuyadlula kubalekile ukuthi sibazi abantu ekhaya ababe ne-cancer so mina makungibona umuntu eze kumina ngiyambuza ukhona umuntu ekhaya obuhlobene naye ngegazi owayene-cancer sizobuza zonke i-cancer ngoba uyuthola ukuthi omnye ekhaya ubaba une-prostate cancer umama wayene-cancer ye-ovary so kuye kuhlangana ubona ukuthi mhlawumbe kuleli khaya kukhona i-syndrome ethile so kubalulekile ukuthi wazi ukuthi umdlavuza obusekhaya yini mangakhona umuntu kwasebone zonke lezi mpawu okade uzisho dokotela namhlanje yini kumele asukume ayenze nje namhlanje ngiyathanda ukuthi ngiye ndithi abaye ekliniki kodwa ngoba ngisebenza esibhedlela esinye isikhathi bayaya abantu ekliniki uthola ukuthi bafika ebantwini abangayicabangi ukuthi umdlavuza usucommon ebantwini abamnyama uyabona so nami umdlavuza ngikwaze kahle ngoba ngifundile ngawo so mawuye ekliniki uzoba
uzoba nelamp bazokunikeza imithi bathi hayi nihlambile ithumba okanye yini uphinde futhi kanti kulapho seqala so mawuya ekliniki siqale ekliniki mawubona ukuthi awusizakali iya kwesibhedlela seduze ngoba ngokwesinye isikhathi kuzoko umuntu engacabanganga ukuthi umdlavuza useyinto ekhona and sekukuningi absolutely emntwini wonke no mhlambe ke omunye ke ekhaya ka ungafista nje ukuba i-oncologist ngizwe ukuthi ushilo ukuthi kuyasetshenzwa ngempela kodwa lapha esikoleni nithi abaphathe ziphi izifundo khona abangibuzayo labathi thina sifuna ukuba yiwona ke singafunda ziphi izikole izifundo selapha esikoleni kumele enze i-physics i-maths ngesikhathi thina sasifunda sasikhuluma nge-maths not i-maths literacy ngicabanga ukuthi kubalulekile enze i-maths ne-biology yabona ngoba manje i-competition ininzi uzomisa nge-maths lit kube khona umuntu oyenze i-maths ngicela umuntu enze i-maths angenza u-maths standard grade ayenze ku-higher grade i-maths ifuna umuntu ayipractice every day awusuka ukuze azokwazi ukubhekana nomdlavuza webele ayike ngizwe kahle mina ngisithathelele ithuba sikubonge kakhulu mhlambe ke singakunika ithuba makune message mhlambe ke eninayo ngoba nabantu abadila vele ngomdlavuza kulesi sikhathi esikusona ungathini umlayezo ongawudlulisa kubantu bakwaZulu-Natal sesikudedela ngiyabonga ngiyacela ukuthi abantu njengoba bese ngishilo mawuzwe isigaxa sohlala phansi ngiyayazi siyathanda ukuthi sihambe siye esontweni siyathanda ukuthi siye kuyinyanga kodwa ngiyacela ukuthi baye nasemtholampilo ukuyokwazi ukuthi yini lesi sigaxa siimbangela ngoba ngesinye isikhathi sibona umuntu sefika ibele cishe selisukele selikhawukile mawubuza ukuthi bekwenzekani cha bengisahambe le journey yabona kanti mayitholakala early siyakwazi ukuthi siulaphe umdlavuza yebo izinto esizisebenzisayo ziphathana kabi kodwa mawukhuluma nabantu sinikeza indlela ulapha ngayo i-operation okwesinye isikhathi ibele liyasuswa then uthole artificial okanye leli humana ulibeka ulikhumula ebusuku okanye sinikeza i-chemo chemotherapy umshwanguzo ngicabanga ukuthi medication iye iphathane kabi kodwa abantu ngiyakuthanda ukulalela ama-patients mayekhuluma amanye athi mayekhuluma ewodwa athi hawu uba ngathi uphansi kwebhasi ngaleli langa lokuqala lesibili kwelesithathu uyazibona ukuthi hayi cha usuyaphuma ngapha kwebhasi absolutely uyabona kuyajwayeleka bayakhuluma bodwa uyazazi ukuthi uzohlanza uthini kube ngcono then sometimes siyenza lento okuthiwa i-radiotherapy ukushisa asikuniki imlilo siyatreata nje njengoba uthi phaya ekhaya upheke nge-microwave andithi awubona imlilo kodwa ukudla i-microwave ngenhlanhla ayivuthi ukwazi ukufaka isandla ukuthi kuyashisa uvala umnyango ngoqala bese kumakuvuthi bayasazi-ke noma kuyashisa ngapha akekho nolwazi absolutely i-radiation ubekwa emshinini ubekwa phezu kombhede umshini omkhulu awubona imlilo si-energy nje eyakule ndawo ibine-cancer nkosi yami cha ngiyathemba ukuthi sikuthole konke kahle sibonge kakhulu ngethuba ohlala usinika lona dokotela ungadinwa yithina nangomuso selokhu sikulanda nje uba siyanifuna nena yafunda iminyaka ewo-50 ukuthi kodwa dodo wawufeyila konje noma iyona ebekiwe nje ngoba phela ukhona umnye ongathi iminyaka yabo 12 kanti wayephinda nonyaka wonke uphinda siyabonga kakhulu dokotela ube nosuku oluhle cha Ngqongqoshe ngiyazi nawe sengiyasola ukuthi uyasifihlela udokotela Ngqongqoshe nakho phela eyibeku i-specialist lesi wena uhlala uyinabisa njengoba ichaza sengize ngiyabona hayi ngisho uba ngivele nje ngakuyeka ngathi awuyithathi absolutely cha Ngqongqoshe na indaba ye-cancer sisazoshintsha singene kudadewethu landelayo No siyabonga Ntokozo ngicabanga ukuthi umyalezo umuqhamuka kudokotela ikakhulukazi lo specialist kuyasiza kakhulu ngoba ukwenza ukuthi abantu emakhaya bangasabi kakhulu ngoba esikhathini esiningi abantu uthi noma ebona ukuthi kukhona into ekhulayo asabuke kudokotela asabuke esibhedlela ngoba ethi yini le ngizobhekana nayo mhlambe sekusho ukuthi ngizoshona yini so udokotela uyachaza nje ukuthi cha kusuke ngesiso sona isimo sokuthi umuntu usuke sezoshona ingoba kusuke isekhona indlela yokuthi silaphe so siyafika
ngiyafisa abantu bakithi bayithatha information abayitholayo bayisebenzise ngoba iyona into ezosisiza ukuthi sisave impilo zethu. Khumbuza umlaleli igama lohlelo i-KZNHealthChatDotGov.za silidudula kamnandi namhlanje la e-Edgewood campusini ke ngizwa kuthiwa kufundela ubuthishela lapha abantu abakhiqiza yonke into ekhona emhlabeni ngoba phela wonke umuntu udlula kuthisha ngithi so akukho khona la emhlabeni ongakhiqizwanga uthisha. Ungakhohlwa ukuthi uqala ukuthi KZN Edgewood campus. Absolutely. Phela thina ngithi safunda kusekhona wawuma uthe hard college. Wawusuke usuqede ukuthi hayi akekho ke uthintana nje akaxoxiswana iyaziwa nje i-hard college into no nomuntu ongakuthathi serious wayiqala athi okay bese uthi kodwa i-accent yakhe akusiye yakho uma kuma accent silapha thina singenile manje. Yes ukuthi usuke ekhaya kwaNongoma Howard College wawusho ukuthi ngendawo ngihlale ngitshela abantu ngqongqoshe ukuthi mina ngafunda nomlungu kokala ngifike e-university manje yayikhona ke lento yokuthi ngqongqoshe mawuphuphe umlungu ekhaya utshele ukuthi ayizilwane lezo mfana izilwane lezo kuzomela sihlabe noma igalukuni nje kuchelwa inyongo lapho so ngamphupha kumlungu lapha na emavikini oqala basesifunda nabo phela ngiyaphupha seklasini kugcwele abelungu engalushaya ucinga emakhaya hey baba ngiphuphe impela umlungu wafika ke neqhude lapha e-university salihlinza lapha e-university sacela ke lapha izilwane ukuthi imoya emiba ihambe kanti ngeviki elilandelayo ngizophupha futhi ngabona nje izophela inkukhu zasekhaya labantu sengizolokhu ngibaphupha njalo hayi ngiphume kule nto hayi kwaze kwagcina ke impela sesinabangani manje babili absolutely ngoba sesithi absolutely nje ngale ke kokuchitha isikhathi silanda insizwa ke sencane la i2000 manje uyabona nje udokotela la uMlungisi Vilakazi weVilakazi ngiye ngijabule masilanda ama2000 abafana abancane ngoba angilona i2000 ngoba manje sinakho lokhu kumotivateka masibona intsha ithatha indlela eright direction eright in the country uyazi na ukudlala amabhokobhoko manje sifuna ukuwina siyicount sibona kuyiwin ukubona abantu abasha beba odokotela beba amanesi beba othisha beba nama bebethatha nje nxexheba ekuphumeleni kweze so siyakujabulela kakhulu lokho ngqongqoshe ngiyenguzwe futhi ubancoma laba basebasha ngiyafisa umncoma uyambona umncane kanjani umfana buka nje onye kusamile okunye lenzipho isamile usemncane impela umfana kodwa usewudokotela awusebenzile umphephethe lapha kufuna sibonge kakhulu futhi ke ukuthola abantu abangangaye inkinga nje ukuthi asibonakali lapha eradioweni manje abakwazi ukubona ukuthi mncane ngempela kodwa kuyabagqugquzela and ku-encourage abantu abasha kakhulukazi abamnyama babone ukuthi ku-possible ukuphupha kwakho akusho ukuthi iphupho lakho li-invalid ungaphupha noma yini uma usebenza hard uzokwazi ukuthi ufike lapho kufinyelela khona kuyasiza ke futhi ukuthi sikwazi ukuthi sifunde siphumelela ngoba kusiza nokuthi sikhiphe imindeni yethu einkingeni esuke ezikuyona ngoba abaningi bethu abakhulanga befaka ispoon ukuthi silver spoon emlomeni sikhula nomama abahluphekayo obaba abahluphekayo abasebenza kanzima ukuze sikwazi ukuthi sifunde so uma sesiqedile sesiphumelele kufuna sibuyele ekhaya siyokwazi ukuthi si uplift imindeni yethu singayikholwa kakhulu lento okuthiwa i-black tax ekuhlala ikhulunywa ngayo kuthiwa ikhona hayi akufanele siyikholwe kakhulu ngoba thina asifani nezinye izizwe eziningi zithi uthi umuntu eqede esikolweni ngenxa ye-background ukuthi okhokho babo babevele benemali bakwazi ukuthi babakhiphe athi umuntu umephuma nje yena esikolweni uyazi ukuthi uzofika esikolweni athola u2000 rand every day uyabona nje mina amaphisa umama nobaba babe othisha kodwa uthisha uMavilakazi uthisha uMavilakazi uyabona ukuthi is a teacher by profession uyibona ukuthi lento ye-profession igudla lapha koVilakazi she's a teacher by profession uzokutshela kodwa inyanga nenyanga uma behola babekwazi ukungifakela u50 rand ngise-university kodwa u50 rand wawungifikisaphi but njengoba babengifakela u50 rand kukhona ozakwethu engangazi ukuthi njengoba mina ngithola u50 rand bona bakwazi ukuthola kwalokho ngoba ukuze bakwazi ukugibela besuke emakhaya beze la esikolweni umama kwayephoqeleka ukuthi athengise amagwinya ukuze akwazi ukuhamba so akufanele siyithathe kakhulu lento ye-black tax ngoba uma wena uphumelela usuke uphumelela ukuthi sonke siwumndeni sibe ngcono asisho phela ukuthi abantu ingane az-abuse asisho ukuthi manje ingane sizophilela mina ukuthi kube inyanga nenyanga
inyanga sekufuna imali yayize kumina cha kodwa singakhohlwa abazali bethu ngoba nabo bahluphekile ukuze bafike lapha esikhona thina nje babeze besibize ngomagwenya abanye basasiwadayisa impela amagwenya aphuma nodayisa amagwenya ukuze ibe khona imali yokugibela uye esikoleni cha dokotela asingadle isikhathi sakho ngiyakubona uphuma lapha eRoma St Mary's yebo baba awusitshela ukuthi ubani wenzani la eminyangweni uMlungisi Vilakazi wawusubhodla kangaka manje leli 2000 ngizolithini manje kunjalo nje angilona i2000 phela u90s mosaqala ngiqhamuka lapho musa wena ngithi mina nje manje la ko 2018 hayi ngilanywa yonke ama 2000 absolutely cha mfowethu baningi abahlale bengena ku Facebook page yethu besibuza ngalo kuthiwa ama piles umhlume ke ngibone bebaningi abantu ababa nayo inkinga ukuthi uyini umhlume mhlawumbe usithatha usibeke nje siqale lapho uthi ngabe uyini umhlume mhlawumbe kangiqala lapho ngichaza ukuthi angiyichaza ngayo sorry mfowethu bengaboni uMlungisi Vilakazi ngidabwa ngapha enkandla ke emasayitha amnyama absolutely ngifunde khona ke nje ngaze ngaqeda ibanga le amabanga enaphakeme ngase ngiza la KZN nawe usuka lapha sibaningi abasuka lapha eKZN nemfanele lezi zakhona ikhona in case mhlawumbe kukhona ama doubts akho sizule kwamagogasi nebaningi manje dokotela usekhona kwahluphi dokotela senenkinga manje hayi zikhona kuyasiza so la indaba yamaphiles ngicathi ilokho abathi emakhaya okanye ogogo abajwayele ukubiza ngomhlume so sikufundile ngolimi lolu lwangapha enyakatho amaphiles ngicabanga ukuthi okanye kusuke kuvuvuka nje kwemthambo lapha ngemumva kunendawana lapha kunemthambo le emncane eyenza ukuthi lekeleleke ukuthi umuntu engabe sekuthi nje mekufika mhlambe ukuthi aye endlini encane bese kuyayidedeleleka naye ingenye yezinto ama brake la handbrake kulekelela lapha kwisfinkter so kuyenzeka ukuthi mhlambe le ndawana ivuvukale mayivuvukala ikibe sidala lezi nyama ezikhulayo ekusuke kugcwele khona igazi and hlukana kabili kuyenzeka lezi nyama zithi mayikhula ikhule ngaphakathi ungayiboni bese kwenzeka ukuthi kwesinye isikhathi zikhule mayikhula ikhulele ngaphandle so ngolimi lethu sithi ama internal hemorrhoids bese kuba ama external hemorrhoids so lawa ngaphakathi ke anezigaba zakhona ahlukene ngezigaba ezine isigaba sokuqala lapha usuke usuthi moya endlini encane masulidedela itshele entaba lapha bese kuba yakithi impela lensizwa ezinetshele entaba awusuka manje bese kuthi ke mhlambe masusula ubona okuyigazana lapho ke sithi isigaba kusisigaba sokuqala kulesi sesibili usuke usukwazi ukuthi uwabone hamba anyamalala kusho ukuthi asakwazi ukuthi ayibuyelele ngaphakathi bese kufika la esigabeni sesithathu asuke sehleli ngaphandle kodwa uma ngabe uwaphusha ayakwazi ukubuyela ngaphakathi lapho insizwa yakhona mawuyibone ihambe ngazi ukuthi ayihambe qonde ihambe ngathi ifuna sanibonane ngezandla ihamba sakubingelela bese uthi isigaba sokugcina ke isigaba sesine lapha awusuke usungasakwazi ukuthi uwabuyisele ngaphakathi kwathina uma ufika ke thina wasebenza ezibhedlela lezi ezincane bathi ama district hospital asinenawo khona ama specialist mase kufika usuno sigaba lesesine sikesibheka ukuthi ingabe avuvukele nje kuphela noma mhlambe sekutshengisa ukuthi igazi alisahambi la sekunenhlungu khona eziningi bese ke mhlambe kwesinye isikhathi mesibona ukuthi azodinga ukuthi agcine esuswa so bese ke siyakhuluma ke nabo nesidlulisela kubona ama specialist ke bekuthathe ke bese beyakwenza ke lendlela yakho bese ukuthi lawa ngaphandle asuka athathe ibala lo mongabe ungudark avela as abamnyama kakhulu kodwa uma umuntu onebala elikhanyayo ompofu nakhona kuyenzeka abemnyama kwesisikhathi kube ngathathanda ukuba sihlaza nyama kodwa nawo ke iwona abhlunga enza ukuthi umuntu noma ehlala ahlale sakucophelela madoda bashe batsheka abaningi endlini cha hlalane niqonde bafuthu siqale ukuthi nilayidini absolutely cha mina bangibona abantu every week ngihlale ngihlalele kanje ngiqonde inakho ukuqonda into yami kodwa ke mina ngikhule emakhaya ngisuka le kaNongoma ubuthi mawuba nalezo zinto kuthiwa hawu sondezana upolish kwakuthathwa ipolish lapha kuse contact winagate kuthiwa sondezana futhi naloko okuxubha lokhu ngeke ngisho ngibadayise lapha inisendele lokho okuxubha toothpaste bese kusondezwa nani nopeto lulu bekufaka upeto lapho ugxuma ubheke phezulu bese bekugqisha umunwe lapha ngayo lento lena yikhona ukulapha kwamaphiles lokho ungathini kumzali ekhaya abasasebenzisa leyo tradition
Cha, ukuphumpa uthingana bekubiza ngokuphumpa. Naso-ke awulensizwa lephuphuthiwe ngiyayibona nje hawu. Ungijabulisa kabi umphephethu indlela achaza ngayo izinto. Ulakithi absolutely. Okanye ama-piles awajwayelekile ey'nganeni ezisencane ikakhulukazi uma usengaphansi kweminyaka ewu-13. Okay. So awajwayelekile lapho. So abheka mhlambe nakhona noma asuke engakabi ukuthi ajwayelekile kulabo bantu mhlambe mase uno-15 kuya ku-30 kuyenzeka ube nawo. Okay. Kuya ngokuthi uphila impiloni indlela ophila ngayo nokudla okudlayo nokuthi umuntu active kangakanani. Okay. Kodwa sidwala ukwabona kahle kahle mase ula ko-40 years. Okay. Lo 40 kuza nento eziningi ngqongqoshe. Konke kubalwa la ku-40 kuyaphezulu. Ngathi awusafisa ukufika khona. Ngeke. Manje ngiyawubuka no 40 ukuthi hayi. Yeah, 40 to 60 then suke sesiwalindele ke lapho ukuthi hayi ajwayelekile kodwa mase ungapha sekoma senior lapha ko 60 years impela kusuke sengaba into yamanje nomkhululi lapho ngoba umkhulu kusaba abantu abahlezi behleli abantu asebehlala ngokuqunjelwa mhlawumbe isikhathi ukhishwa isikhathi size sibe side nakho ke lokho kuyakwenza ukuthi ugcine usubhekana naleso simo leso mhlawumbe ngathini ke ukuthi ke into yokuthi ke umuntu engawavikela kanjani lama-piles angaze asheshe amthole noma agcine emtholile nanakho ukuthi na isifo engasithola ngokuthi ekhaya babe naso. Siqale nje la ukuthi isifo engasitholani ukuthi ekhaya bebe naso. Yebo kungenzeka usithole uma kuukuthi ukhona ekhaya noma bakhona ekhaya beba naso ngoba umzimba wohlobo olodwa usebenza ngokufana okanye ezinye izinto zizokwenzeka ngokufana. Kodwa usangakwazi ukuthi ugweme ngokugwema izinto efana nokudla okunefiber encane. So izinkwe ezimhlophe irice leli limhlophe kumele siqinise la isinkwe nesibrown no quarter pear naleli rice abathi brown rice. Okay. Angilaki bese kuthi kwesinye isikhathi uthola ukuthi uma uzohlala ngokuqunjelwa musa ukulinda ukuthi mengabe umzimba usukuthuma endlini encane bese uyalinda wena uthi hayi ngisangabekezela. Okay. Yilokho esingakufuna ukuthi mase ufika lapha ufike bese uyaphusha. Ngoba uphusha nayo lento le esingadinga ukuthi iphume lapha izokudalela inkinga. Yayizwa khona insizwa kwelinye flat yayimemeza ithi hey! Ayisuke. Kushuthi kwakuphushwa lapha. Ya ngenzeka kube kwakukusongelana kwakwenza ukuthi aphushe. Awubakithi. Bese kuzothi noma usukhishwe isisu kwesinye isikhathi isisu uma sikhipha isikhathi eside uzothi hayi sesingikhiphe kwaze waphuma negazi. Okay. Futhi kusuke sekukhona lo monakalo osuwenzekile kule ndawana ngoba vele into ekhona le ama hemorrhoids njengoba ngisithe kune hemorrhoid plexus lapha. So mangabe isiphazamisekile lokho uya njalo ngesimo sokuthi ukhishwa isisu akuzokwenzeka kwesisikhathi agcina esephusheka ngaphandle. Yeah, nakubantu besifazane. So abakho ajwayelekile ikakhulukazi mebekhulelwe. Ngoba noma ngabe yini esuka izodala ukuthi kube nesisindo la kwi pelvis okanye emanyongeni. Yeah. Should leke ngemkhaba le. Yebo. Absolutely. Yeah, so noma ngabe noma kuthiwa mhlawumbe sekuthiwa unomdlavu uzothile mhlawumbe nesigaxa sibelethweni noma ngabe yini ezo increase pressure laphana izodala ukuthi ugcine ube nama hemorrhoid. So abantu besifazane sesibaluleka ukuthi musa ukulamanisa eduze linda umzimba ukuthi ubuyele esimweni ngoba njengoba bedala ukuthi ukhulelwe so azokwazi ukuthi aphinda abuyele esimweni ngoba phela awusakhulelwe manje. So mozol lesilethe eduze futhi eduze benza ukuthi umzimba uthi usarecover wena usubuyisela kulesa simo lesi. Phela unathi uzama ukushesha qede bakithi kodwa ke bayazazi akhona lama-piles akaphuthuma. Cha mfowethu ngenxa yesikhathi uyixoxa kamnandi lento ngiyafisa ukuthi ubuye ngoba lento ngathi wena ngikuzwa kahle uyishanga lelwalekithi ekhaya. Asuke ngibangidide lama-set right bese ngezwe lutho. Mhlawumbe awusigoqele kumlayezo ongawunika nje umuntu njengamanje onalezi impawu lezi ezimphethe ungathini ukuze angayithole seba nenkinga. Mawuthola lezi impawu noma ngabe ukuphi okubaleke kakhulu yebo ungabona ukuthi usolele ekuthenini ngenzeka kuba umhluma okanye ama-piles kodwa kubalekile ikakhulukazi kulabo sebe ngaphezulu kuka 40 ngoba ziningi izinto ezingenzeka lapha ngemuva nomdlavuza ungaba khona nalokho kuthiwa ama-wards insumba ngaba khona. Asithi ama-piles mase kuukuthi udokotela usekubonile wakutshela ukuthi cha into eyenzakalayo ile bese kuthi mase eshilo ukuthi cha ama-piles lawa akuphethe. So izinto ozozenza ukuthi udla ukudla okunefiber eningi uqinise la etshalweni ube umuntu oyivocavocayo. Yeah. Bese mawukuthi umuntu othanda nama supplements then usungaya ukuthola izinto ezizothambisa esiswini like ama stool softeners noma supplement ngefiber from lo. Ay
Fuka Vilakazi wayichaza into ngiyafisa kuthakazelela uNgqongqoshe oba umama omzalayo uyena uMavilakazi so ke angakushaya ngezithakazelo zakhona zawo sithenakale ngeke ngiqede uyizala Nkosi umalume wena Futhi umalume wakhe no umalume kaNgqongqoshe umalume absolutely Ngqongqoshe mthathe Ngqongqoshe hayi siyabonga into engijabula engijabulisayo Ntokozo ngomphephethe kakhulu ukuthi uyichaza ngalendlela esifisa ukuthi ichazwe ngayo ngoba abantu abadala mphephethe emakhaya baye basabe nokuya kodokotela noma baye esibhedlela ngoba bethi siyabadida ngelanguage athi noma isimphethe into udokotela amchazele asabe ukubuza ukuthi angizwi ukuthi ithini lena kanti kuyasizwa ezinye izinto uma nje siyichazile njengoba uyichaza ukuthi ayona isinto complicated uma nje uyi-understand ukuthi ukuthi nokuthi nazi idebhu okufuna sizilandele then kuyayekusize kakhulu lokho into engicashe basuke beyisapho usuka abona ukuthi kusendaweni ecashile le ndawo ecashile yona le ndawo kodwa yabekwa kabi ama-piles ayabekwa kabi abekwa kabi kakhulu hayi-ke ake sithathele ithuba ke sishintshe siye ngejubane ke manje kumfowethu lapha ya ngoba sisilo sathi la e-Edgewood sinesibhedlela ke kubantu khona la e-Edgewood kunabafowethu ke njengoba ekhona umfowethu naye ofunda la osehambile wahamba wayosizwa lapha amanesi ethu njengoba uye usithathe isibhedlela usilethe kubantu namhlanje ke uthe usiletha kuma student awusithathe usibekeke ngoba uyena ozokhuluma umfowethu njengamanje. No siyabonga kakhulu Ntokozo uyazi ukuthi ama programs ethu mahle ngoba sikwazi ukuya noma ikuphi na and uma ngabe sinesibhedlela siya naso emphakathini siyasibuke umphakathi esikhuluma ngawo ebese siletha ama services afanele lawo emphakathini njengoba besichaza ukuthi sinama sports la namhlanje njengoba sichaza ukuthi sinama sports namhlanje sithe asingaletha ama sports kuphela asisale sesiletha wonke amanye ama services esinawo eMnyangweni wezeMpilo so kusho ukuthi ke silethile ke ama services ama students kuyasijabulisa kakhulu Ntokozo ukuthi aphume ngobuningi bawo bayawasebenzisa lama services siletha abafundi siyafisa nje into esikhuluma nabo ukuthi abayivikele ngoba phela sifika la sisuke sizofuna ukuthi umuntu ashintshe impilo yakhe so siyayifuna indlela yokuthi babe protected uma ngabe umuntu kukhona asebhizi nakho ethe qhubeka nokufunda kodwa eyivikela ingakho siphethe ijazi siphethe wonke amajazi omkhwenyana amajazi omakoti siphethe uprep siphethe yonke into yokuthi abafundi bakwazi ukuthi bayivikele siyathesta ngisho ukutesta ke and uma ngabe kukhona esimtholayo ukuthi positive siyamkwazi ukuthi sim-initiate on the spot but asizelanga indaba yokufundisa ngokocansi kuphela noma izifo zocansi nazo zonke ezinye izifo ezikhona abafundi bayazitestela so silethe wonke ama services and siyajabula ukuthi bayasebenzisa sibhedlela kubafundi lensizwa ke ngizosibhedlela kubafundi isithathe isitshelthi ke kulama service kade fikile ela e-university namhlanje usukwazi lento wasebenzisa yini oyihlomule ngokwala kodwa uqala usitshelthi ubani wakwabani wenzani la ngiyayithanda nendlela enigqoka ngayo la esikoleni nine uniform yabona niyagqoka kunamabhalete nigqoka kahle nje nibahle kodwa nani nisupport irugby ngiyabona kunembala yerugby lapha green kuhle konke nje imbala mihle kodwa ke awusithatha usitshelthi ubani wakwabani wenzani la e-university. Ngibonga ithuba msakazi ngibingelele igama lami uAndile waNgcobo kodwa bayavamisa ukungibiza ngoNomeva uNomeva suka leli gama linokuhlaba phakathi yebo kunjalo impela ngokudabuka phansi kwaNongoma esiphambanweni langena ihlala Nkosi asibancinyana kaNongoma akunjalo impela absolutely cha ama services akhona la ngaphakathi wena uke wayani wawabona uyini nani ekusizile namhlanje. Ngizoqala nje ukuthanda ngakho ngiyabonga ithuba ngokuthi nisinikeze ama service abaluleke kahle kangaka ngalesikhathi lesi esinzima ngakho futhi sesiyela ku December ngoba ku December kubalekile ukuthi kube ukuthi sikudla nje uDecember siyazazi ukuthi kanjani siyazazi ukuthi status sesithini yebo ungazi udlebeleke okanye uyithola usebenza lokho izinto eziphambene lokho ama service elokho ebesinawo yebo sikwazile ukwasebenzisa ngoba sikwazile ukuqhuquzela abafundi kuba sikwazile ukuqhuquzela abafundi kuba lokho behambe bekhona yize ke thina sigcine singakwazanga ukufinyelela khona ngezathu ukuthi namhlanje usuku lokuvota manje isikhathi besingasitholi ukuvota uyavota lapha ema-university yebo uyavota cha mina ngafunda kudala sase-hard college sixakekile lapha incwadi sixakekile but ke uyavota kwenza zonke lezi zinto cha ngiyabuza impela manje ninivotela kwenze njani
namhlanje nje ulokhu ukhethwa lokho ama-SRC elections so njengoba lokho ngoba khethwa ama-SRC elections ubuholi obusha buzobe bengamele lokho bonke abafundi bakhona khona la manje ngoba kunama-elections nje ama-elections aphathi kwe-SARS khona i-EFF ngoba yiwona ama-political organization a-recognize senijovile kodwa nina-ke ngapha jove endlelani sengisho phela ukungena eklinikhi nijove lapha nabatshela abantu bajove yebo senzile isiqiniseko ukuthi lokhu siyabatshela ukuthi thina isikhathi esingasitholanga ngoba bekubhizi impela bekufanele silokhu sibhizi siyakubuza shuthi sinibuyisele eklinikhi ngqongqoshe kusasa besingajabulela ukuthi nangomsombuluko futhi niphinde nikwazi ukufika ikakhulukazi abade bekhethwa ngqongqoshe mhlawumbe sizoyibuyisa impela sizoyibuyisa impela manje uAndile ngiyasona ukuthi nathi naye uhomunye wabazokhethwa noma abamele ukhetho kodwa akasayichazi lento yebo njengamanje ngulokhu ngusekela hlala we-branch kepha ngulokhu ngu-incoming RAO lo responsible for ama-res uyamuzwa noma ekhuluma kuyashesha kusho ukuthi umuntu engathi uzoba ungqongqoshe emaduze obesigijimisa lo muntu futhi kodwa-ke asiyenze i-commitment ukuthi sizobuya ngomsombuluko sibalethele ama-service eklinikhi angathemba bayezwa i-district ikhona la ngomsombuluko nibuye nizojova laba kade belokhu begijima namhlanje becoca absolutely no sithathele thuba sigijime ngejubane manje sibheke lapha kudokotela wethu ke okuyivocavoca la emnyangweni Dkt Nokuthula Dlamini isikhathi asisekho ngakuthini usuzoyigijimisa indaba bese ichazile ingqongqoshe ukuthi sila e-Edgewood ngenxa ukuthi ke uMnyango uqhuquzela abasebenzi ukuthi sibe nakho ukuyivocavoca sibe abantu but awusibeke nje sithombe ethi yini wellness la emnyangweni isho ukuthini i-component iyonke nje wellness emnyangweni uMnyango wethu uthi njengoba i-core responsibility department is to care for abantu kunakekela abantu ithi-ke department laba banakekelayo banakekelwa ubani bona ngoba lezi nkinga ababhekana nazo laba esibanakekelayo nathi siyaba nazo lezi zinkinga umphakathi uya ezibhedlela uyothola usizo la sithi-ke basebenzi nani nibalulekile nani mani nezinkinga kufuneka kube khona indawo la nizoya khona nizothola ukunakekela yebo ezibhedlela ukunakekelwa komzimba kukhona kodwa kukhona nokunakekelwa kwengqondo mental health ngoba i-mental health yenza ukuthi umuntu onengcindezi ekhanda engqondweni agcine seshintshe banolaka esaba engakwazi ukuthi anakekele kahle izidingo zomphakathi ama-patients ethu lawo sanakekelayo so as u-wellness ke sithi msebenzi nawe ubalulekile imizwa yakho nempilo yakho nokuphepha kwakho nakho kubalulekile ngakho uMnyango wenze ke uhlelo lokuthi asibanakekele labasebenzi ngokomphefumulo kodwa futhi nangokunyakaza ngoba kuke njengoba ungqongqoshe eke washo ukuthi ukuba physically active uyazi kuthiwa emzimbeni kurelease lento ekuthiwa ama-endorphins imizwa ethile ukuthi uzizwe nje unokuzethemba ujabulile noma ubona i-patient ukwazi ukuthi uyihlangabeze ngokujabula nange-confidence ukwazi ukuthi ubengamele so kubalulekile ukuthi abasebenzi bethu sibanakekele ke at that level singabheki nje ukuthi sibheka laba abasebasha bakwazi ukuyivocavoca sithi thina wonke umsebenzi womnyango noma usemncane noma usukhulile sifuna ukuthi unakekeleke uzivocavoce ungagcini ngokuzivocavoca ube nendawo ozokwazi ukuthi uyokhuluma kuyona uma ngabe uzizwa ukuthi nginokucindezeleka so sikhuthaza ukuthi abantu abazazi ukwazi ukuzibona uma ungekho right ukuthi hayi ngeke Dr Dlamini angikho right ngicela ukukubona so uhlelo olulandelelelo ukuthi ke mangingazizwa ngiright ngomsebenzi ikuphi la ngishona khona kafushane isikhathi asisekho ngakuthini kuwo wonke ama-institutions ethu sesiqinisekisile ukuthi kukhona abantu abaqeqeshiwe ukwazi ukusiza abantu abasebenzi bethu uma ngabe khona ingqinamba zempilo noma zempilo ababhekene nazo so ngaleyo ndlela uma ngabe umuntu enenkinga uyakwazi kuyongqongqoza office la ka-Employee Health and Wellness akwazi ukuthi athole usizo uma ngabe enengqinamba lapho angazazi afonele ngisho nami uqobo azongqongqoza ngisho kumini uqobo ngoba nami ngiqeqeshiwe ukubhekana nenkinga zabasebenzi ngokomphefumulo abangakuthinta kuye ubakhiphelele abazokuthola kuyo ngempela inamba sesithi kukahle mangabe bezosithola ngwe-email ngoba i-email uyakwazi ukuyilandelela ukuthi seyiphendulwe noma ikakaphendulwa kodwa kukhona umnyango inamba yomnyango 033 395
2902 iyona ke le ehlelelwe nje abasebenzi ukuthi uma ngabe kukhona inkinga onayo ofisa ukuthi sikusize sixazulele yona sikhona silindele ukuthi izandla zethu sizivulekile. Singabona mhlawumbe le games ade dlala ke namhlanje esabalala yonke KwaZulu-Natal ithini into yawo. Injongo yethu ukuthi singagcini la eThekwini njengoba bengeke ngasho ukuthi wonke umsebenzi waka health sifuna sivocavoca sifuna participate. So lolu hlelo ligcwele yonke iprovince kuzo zonke izikhungo zethu zempilo ngoba sithi wonke umsebenzi osebenzela loMnyango uNgqongqoshe uthi kufuneka siqinisekise ukuthi uhealthy and do well. So sizohlelela yonke iprovince sizolontsha lolu hlelo so that bonke abantu bezokwazi ukuthi mhlawumbe usalusisipha ke ne-email address. Email address yami ithi unokuthula.dlamini@KZNHealthChatDotGov.za. Hayi ke ngaso sonke isikhathi uyongithola lapho. Thathela ithuba sikubonge kakhulu ke dokotela ngokusinika ithuba elifana naleli bese sithi ngoba isikhathi asisekho ngakuthina sicela uNgqongqoshe ukuthi azivalele kahle uhlelo. Siyabonga kakhulu Ntokozo, sibonge ngalolu hlelo loMnyango wezeMpilo njengoba udokotela eshilo ke uDkt Dlamini ukuthi sizolenza iprovince yonke. Kungekudala abazobe sebesitshela ukuthi siyolihosta phi lapho siyobe silontsha khona ngempela sizoya lapho. Kuleyo hlelo lelo ngalolo suku uDkt Dlamini uyobe sesinikeza inamba yakhe ye-cellphone ngoba thina njengabaphathi baka health bangamphazamisi lapho uDkt Dlamini. Ningamphazamisi udokotela. Thina njengabaphathi baka health abasebenzayo siyayithola imali ye-cellphone allowance. So siyayikhipha nje i-cellphone number yoMnyango khona wonke umuntu mefuna ukusithola akwazi. Unenhlanhla Ngqongqoshe oba akadonswa yiwo wonke umuntu udonswa abasebenzi. Laba abasebenzi nje kuphela cha. Uzobe seyasinikeza ke ngalola suku kodwa usuku esi-excited kakhulu ukuthi luzofika and sikwazi ukuthi silontshe ngoba siyafisa ukuthi abasebenzi bethu bonke eMnyango wezeMpilo babe healthy nabo. Nathi sikwazi ukubanekekela njengoba ebuzile ukuthi ubani onakekela laba basinakekelayo. So yithina ukufuna sibanakekele. Hayi ke ngenxa yesikhathi asivalelisi kulolu hlelo sithi kulungele ke bye.